sengibuyele ekhaya ke sengiyabatshela ke ekhaya ngithi ma baba sengiyacula. Okay. And then they were like, ucula yini gospel noma ucula yini? So did they know that you can sing though? No. Because esontweni, you know, if mawingane maybe good to be instrument or good ekshumayeleni or when mawufika nje sothi uyacula, was it they knew that you have that in you? No. Wow. At church, I just go there and pray to God. That's all. Okay. I don't sing. I don't. No. So they knew. Okay, fine. Obviously, it's not church. Yeah. So I told them, I know I want to be a rapper. Yeah. So my dad were like, yo, man, just want to be club in manje. I'm a club. And phela when they think of hip hop, bacabanga ngoma that bullshit. Yeah, amantombazane ayathweka, wathi siyathuka, wathi. So my dad was like, ngeke nganyama yabo. And then uma athi no. Asembheke umntana ukuthi like potential yakhe sibone ukuthi uyapi. Wena ma. Wena ma. Shout out wena ma. As you know, I'm sorry ngizokupithuba futhi. I'm sorry to interject. No problem. It's so crazy how sometimes we want to live our lives through our kids without giving them an opportunity to fly and discover themselves who they are. True. So my into yenzile inhle kakhulu, and I hope nabanye abomama bayalalela ukuthi ingane as much as wena mhlawumbe ubuthi uma umgeza lapha esemncane uthi wena uzoba udokotela ngisho wena nana uzonginakela, kodwa allow a child to discover who they are. And mase yakubonga ngalokho. Shout out to you umama Maxulu, and then ubaba uKhaya uDube. Okay, siyabonga ke Maxulu. Siyabonga. Yes. Yeah, so uma wasethi okay ungilalise ku music wakho yabo, and then ngamlayelisa ngayifaka ku amp, ngabalayelisa ekhaya ngababiza bonke athozana. And ngaso isikhathi awuthuki ngaso isikhathi music. No, ngangathuki. Okay. Ngoba manje I was like no, mina ngithuki. Yeah. Angifuni futhi ukuthuka. Ngoba manje I know ubaba uzongithethisa. Yes. Uthi ukuthatha phi manje ukuthuka yabo le nto. So ngabalayelisa. Okay, fine. Bajabula kuma. She even kissed me. Ubaba yena. Baba wajabula, but kodwa wena lo ukuthi akafocus esikoleni uLuyanda yabo. So okay, ngapusha ne group and then we split apart ne group. What was the reason for that? Oh, you don't want to talk about it. Nah. I was just highlights nyana, because sometimes people they break off not because of balwile, but people grow apart, which is akunante wrong if it's lapho when you discover yourself that you're not aligned to them anymore, because we evolve with time. So what was the major thing it's when my life went down, because the guys that we were in a group in yabo, so sasifunda sonke eklasini elilodwa yabo. So besithi masnip say break siyabhala music wethu or noma after school before siye ekhaya siye studio into kanjalo or ngama weekend. So besifunda sonke eklasini elilodwa, same subject yabo, and then ke ngafaila ke esikoleni. Okay. So I failed grade 10. Okay. So ngithema ngofela grade 10 bamuva bona yabo, and I felt left out. Okay. And bona ukuthi bekhombisa ukuthi we're still with you, we got you bro, you know, don't worry ukuthi kanjani, don't worry yabo. So okay, bazama ukwenza lokho, and then I failed again. Okay. When I failed again, sengiphinde grade 10 like 2 times manje yabo. Bona basebefunda matric, I mean I'm still in grade 10 yabo. So inkulumo yethu ayingasafani, sebekhuluma ilanguage yabo nami sengikhuluma ilanguage yami, sebeqala ukuhamba bodwa is prefect, mina sengi left out yabo. So confidence ngaleso sikhathi ithini kwena? So like abangingikezanga leyo nto leyo, like yabo, that I needed ukuthi abangani bami bethi I know bro, noma kwenzakalani thina sikhona nawe, we will hide, we will yabo nto leyo. Ngoba nami if bekwenzeka kubona I will do the same now yabo. So abanginikezanga leyo nto leyo ngangiyidinga. Okay, fine, angibambelana amaqhubu. That time nganginomuntu
enganginaye yabo. Okay. So a friend of mine engangiswa naye grade, I think grade 2, grade 3. Ngathi ngiyayizwa le ndaba. Yabo. So a friend of mine engakithi kanjani, but sayikhuluma lonto sesidlulile yabo. Akushaya ngesitini. Yeah, sesidlulile sayikhuluma sesi right. Damn you ntombazana, damn you. I don't blame the guys. Yes, I don't blame him now. I don't blame my friend yabo. So okay, I flopped me. Ngoba angithi ngiyacula manje. So people are screaming KB. So you neglecting the relationship. So no, like the way I was so famous futhi in school. About like bengidumile. Okay. Like bengithi mangene nje elento le esikoleni wonke umuntu yangiscreamela yabo. So ngaleso sikhathi usasehuluyanda or so KB manje. ngaleso sikhathi bengu KB. Yeah. I was calling myself KB yabo. So fine, noma bengade ngifele esikoleni, but I was still popular esikoleni. So ibibalance nyani confidence nyana. Yeah, bengikwazi ukuthi ngiyinto le yabo. Nami ngithola leyo respect nyana noma ngifela, but bekwazi ngithola leyo respect nyana lapha esikoleni. So i-exam that time wathanana ngana. Emotional damage. So yahlukana ke i-group. Okay. Yabo ngase ngithi bafethu, you know what? Ngicela ngiqhubeke nami ngizoqhubeka nami. Where are they now? Basakhona. The group is exist. No, doesn't, and abasaculi futhi bona. Yabo, and sekuyimina ngiculayo. Okay. So bona abasaculi, I don't know where they are. Yeah, but are you still in contact? Are you still in contact maybe with a few of them? Yeah, I am. I am. Like both of them, I'm still. Okay. I don't hold grudges. No. Kudlulile. Sikhulile manje sibuyele emumva yabo. But nami ngizama clarify ukuthi that's how i-group yahlukana. Yeah. And then now if now you sit and look back, what were the challenges ezazenza ukuthi ufaile esikoleni? Engana is fun. Yabo. As fun sisonke yabo. You can't take udokotela umenze ukuthi ahambe yokhanda imoto. You can't take umuntu okhanda imoto yomenze plumbing. You can't take yabo into leyo. So as fun sisonke yabo. Khona ukuthi ukupheka. Yes. Yabo. Khona ukuthi ukwenza izinto ngezandla. Khona ukuthi ukwenza itafula leli. You know, yazi KB lento eshoyo. Bengibheke uTikTok the other day. How I wish the system ingafika in our country. Yo. Abantwana bama China. Una 3 una 4 munye uyathunga, omunye ayina omunye sengadini. Because there's someone, yes, and then that's when they babona ikhono lengane. And then they work on enhancing abe yileyo nto leyo because of they are good at that. It's not all of us fanele ukuthi sibe seyincwadini Nkosi yami. And I wish the system can come into our country and because sifundiswa ngo photosynthesis izinto zasifunda omkhulu bethu. You know, and I wish sisafunda the same thing. I hear where you're coming from. If ngifunda history mina right now or geography, izongisiza kimi. Izongisiza geography. History izongisiza ukuthi ngithole umsebenzi. Yabo. So I wish to uhulumeni, a government that can change the system. Yes, man. Bengasho ukuthi and futhi ngiyayizonda lento ukuthi if unganawo matric awusakwazi ukuthola umsebenzi. Angifuni le nto. Ngoba wena ungawuthola matric doesn't mean ukuthi udam. It doesn't mean ukuthi udam. They should just check other skills that yes. I hear what you're saying. So I feel like nakmina kwakuyilokho yabo.